Lamin angge bamkade kanjani Kira lo. Yebo. Cha, usembulilo. Anginauyakade kakhulu kule ndaba. Yimi iphoyisa la police station. Bengifuna ukwazi ngalomfana uNansingakaya Dlamini. uJunior Dlamini njengoba ngiyeza ushoni ngisho. Uqinisweni lo.
Yebo uye. Ukhala ngani? Cha phela. Njengoba ngeke asho phela ukuthi ngiyiphoyisa phela ngifanele ukwazi. Uyabona kunje. Lo mfokazi beshone kanje ngikhathazeka kakhulu. Ngoba sinendatshana kwakufanele ngihlangana ngazo. Nokunye okuningi namabhizinisi angathini siwasebenza mina naye. Manje ke ngiyadabuka impela ngoba ke sokusho ukuthi wena phela kufanele uyohlangana naye ke manje. Silungisele izinto manje ngoba wena phela usuphethe manje. Hayi qiniso mfana. John Dlamini useyakwagqanyana. Okunye akusona indaba yakho futhi. Cha wena ungangitshela impela ukuthi singabamba naphi na ngesikhathini kuphi. Oh, okay. Sengiyakhumbula manje. Phela ngiyazi John phela bangana abaningi la. Singahlala kuphi mfana? Cha kulungile. Uzungitshaya ukucinga nje kusasa ekuseni. Kulungile. Ngiyabona ni mabawu. Yebo. La uJohn emva embambile khona emhlanga. Lo mgwaqo njengoba ehlanjwe imito le. Lapho bengathanda ukuhlangana khona namhlanje ntambama. John, ngizwa phela ufile. Ngangifile. Uma wena uzwa ukuthi sengifile, so hamba ugijima ngalezi zitha zami ngithi. Kangizwa nje mina ngifile. Into nje yazi phela ngumuntu wezenzela imahlana nje kanje. Mapinya. Cha ngiyathola impela, awungitshele nginohlanganela kuphi. Kahle. Suka kule ndawo nje wakubulala labantu. Ukusho njalo, ungathi ngisuke kule ndawo. Uyazi ukuthi lento eyami. Akusiyona yakho. Into engibuza kuwena ukuthi niyohlanganela kuphi? Kule ndawo sibamhlangana wezwe isikhathi. La wawuthatha imali yami khona. Manje sofuna ukuthatha le mali eyale icela khona. Kahle. Kanjalo. Kuno uthulele. Uyabona mina la ngizoyenza ishow ukuthi impela sengizibulele yilento labo. Ukusuka lapho ke ngizame ke ukusiphindisela ngithola yini? Dala senifikile. Mhlambe liseza nje. Uyazi phela abantu akuthenjana kulezi zinsuku. Uyazi phela njengoba bethu umngani kaJohn cabanga ukuthi mhlambe silenze isilo sengubo. Baba senifone. Ngizwa. Ngiqinisele. Ukuyini? Nami ngizwile.
Ngicabanga ukuthi ufile nje. Ngangifile. Nawe kufanele uya. Manje senahamba nogijima nokhila ngithi usufile nawe kulala manje njani sofile Angitshela kanti kwenzekani kahle kahle awubona ukuthi hamba ngihambe ngombheka ya awugijima uhambe uyombheka mina ngithola lapha emuntwini mase ngibuya ngamunye ngamunye hey Kwenzenjani? Utwenza njani? Wawula sokhipha amehlo ngathi azokwenza. Kwenzenjani ubone? Hey, uJohn nya. Usaphila. Abhe, ukana. Yini yonke? Letho ngithola kunathi emzimbeni. Futhi akakho komunye umuntu owefaka lezi zinto emzimbeni emntu maya kungeyena uJohn. Maye mbulele. Uzothi ukhona ukuphindiselela uDlamini ke mos. Uthi wena ucabanga ukuthi ubani? Akakho umuntu uJohn uyaphila. Hey, asuka sihamba lapho. Yho, asakhanza lapho.
kakho umuntu ocabanga lento. Ya nami ngisaba ngabe lo ngenyoka. Yazini kufuze kube umuntu owazi uJohn kahle lo angazi ukuthi wawubona uthi mhlawumbe kungabe yileli phoyisa leli kodwa hayi ngeke kube leli phoyisa into leli phoyisa liyazi nalo ukuthi belithola imali kuJohn njobona ukuthi uthathe isikhundla sikaJohn nje liyazi nalo futhi ukuthi ngathola engaphezulu impela ngibona ngabe lona cha ngiyakuzwa phela ukhumbula ukuthi ngithathe konke kaJohn konke manje sekuyithi manje phela ngithathe nomfazi wakhe imbali ya awukade uthi mhlawumbe ngabe uyi angithe ukuphi yena manje sawubona nkosazana yebo Khila yini Khila kwenzakalani ukhona ufuna ngicabanga ukuthi uJohn ufile angitshela wazini nabangani bakhe abangani bakhe baphi bona la lela phoyisa lona ngabe mhlawumbe yilo asilona angazi lutho ngalelo phoyisa muze namhlanje indabeni ukuthi lishonile yini lishonile yebo lishonile ukhumbule phela ukuthi uJohn yazi ebengathembi umuntu ngisho nje nawe imbali futhi engakuthembi ngiyakwazi lo Khila bantu yazi yini uJohn kade angiphethe kabi ukudlula wena uJohn angimthandi ngoba akade angangiphathanga kahle ngempela uziphatha kahle njalo uqola uziphatha kahle singakhohlwa boss yazi ngicabangele ngedwa nje la ukuthi njengoba usuthathe isikhundla sikaJohn mina ngizoba yini angidingi ngizoba nami phela isandla sakho phela mfana uzohlala la kimi siyakhuphuka siyaphezulu manje asabuyeli phansi futhi kwazi lo kunjani esiphuzo mfana akulungile ngabona ya ngizwile nomntwana sethi wena umphethe kangcono kunoJohn kunjani impela phela mfana kuzimala yabona-ke uziphathe kahle izinto zonke zizokulungela Sabona se. Usangibona yini? Hawu, John, mngani wami. Sazi ukuthi ufile wena. Hawu, ufile. Hawu John, ngibukeka ngifile yini mina? Hawu John, awuzinazo indaba yini kanti? Phela lela ngikutshela. Ukhila. Wayezama ukungibulala. Ukuthi uma sengifile athathe yonke into enginayo. Ngiyangibona.
Awungitshele. Ingabe usahlala naye uMiriam? Hawu John, ngani wami? Usahlala naye uMiriam. Kusho ukuthi impela uMiriam sengiflathe. Kodwa ngiyenzeni ke? Bese, John, ngani wami? Awuhlale phansi phela sixoxe indaba. Lalela. Ayikho into engizoyixoxa nawe, uyangizwa? Hawu John. Ngabe kuyini manje? Ngithi ayikho into engizoyixoxa nawe, uyangizwa? Ngabe kuyini John? Ngabe kuyini John? Ubudla Hey boss. Uthe ngacabanga ukuthi ngoze kube omunye ophezulu kuleli qembu lethu. Kodwa ke into uSamson sembe isikhathi eside ngabe manje ngisazi. Uqinisile uthi ngabe ubanjwe yini? Phela ukhumbula ukuthi futhi le mali phela ayoqokelela iningi ngayo. Sibengayithandi nala ndawo ahamba ngayo le ndlela leya. Yazi futhi enye into mina ke phatha kabi yambona uSamson ingathi impela kasho akathonca shanathi ngoba phela khumbula ukuthi phela bebenjani no John bebenje yebo benoJohn yebo bengathi nolini manje futhi ukuhamba kwakhe isikhathi esidana kabe ungiphathi kahle ngoba nalensanga iningi la iningi lapha lensanga uma engase kwenzeka ukuthi singaboshwa izandla nenyanga ayibona njani uqinisile manje ngitshela ubona ukuthi senze njani ke mina into bengiyibona ukuthi kufuneka ukuthi mina ngihambe ngombheka angiboni njalo uhambe wathi uyombheka manje ngcono sihambeni sonke njengamanje futhi ke boss yabona le mzamo la ayise isengozini uqinisile lapho kuyofuna siyisuse phela woza samba manje mina sengiyaphi wena uyalapho ngiya khona asamba Fancy ithole lapha ke lomntwana. Ingabe kwenze njani ikuphi manje? Angazi. Awuthi yakoyibheka. Ya, akumbheke lo. manje hey angazi ukala nami yazi awuthule kodwa so Sembe wakhipha amehlo ekhaya nje kwenze njani hayi bathi ngikhipha amehlo uyazi uJohn usaphila lo muntu ufile lapha ufile ubulawa yini hayi buka la nansi into engithola emzimbeni kaSamson kusho ukuthi ke uJohn Dlamini usaphila ungitsheli lokho wena uJohn Dlamini ngimbona ngawamehlo ufile ukhumula umuntu besifuna ukubopha amaphoyisa phela hey wena akakho omunye umuntu oshiya ilezi qebana umuntu ombulele ngaphandle kwaJohn Dlamini yezwa ke uma nguyena uJohn Dlamini ubani ke isho mina ngazi kanjani ke manje hey hayi asuke nasambeni lapha ya
Lofuna ngana ilungu ayihlisa hayi basi angiyithandi lento yenzeka uyabona lento yenzeka kuSamson angisayithandi phela oqala uSamson nakusebembuleka futhi unyamalele ne-briefcase ephethe yonke into yethu bazokwazi kahle ukuthi laba bantu ngoba ngabe itholwe abanye awuthi ngilanda impahla zami hlala phansi utsho uzozilanda khona manje ngizoziyela mina ngeke ngimoshe isikhathi ngizobuya khona manje ngiyabuya nje kwamanje basi angisayithandi le yazi ngempela yazi abantu laba abathola i-briefcase bazokwazi ukuthi ngobani nensangu le bazokwazi ukuthi la yabona le impela manje njalo njalo singayithini ndoda angisazi ufuna ukuthi mlandele mntana ngibona njalo la kodwa ungacabanga ukuthi ngabe khona amanye bangase bembulale mhlawumbe ngeke angazi kodwa-ke mlandela ubona ukuthi akho umuntu akhuluma naye la endleleni hamba njengamanje yaqinisile
ngibona nje umilo yena. Salulisiya. Ngibona nje umile nje. Ngibona ngathi kusho wenguzi ungawuma wedwa. Ukuthi kukhona omunye oza emva kwami ongibhekile. Ngahamba nawe ngasha umoya nawe. Ngasha umoya nawe na. Ngahamba ngizemangiyedwa. Kukhona ongisele emva uzobona ukuthi ngihamba kanjani. Bana sekubusuku kungozi makunje. Ngahamba nawe na sisi. Ngisha umoya nawe. Ngazile uzothumela umuntu ukuthi angilandele. Khona okulandelayo ngasini. Ngazile uzothumela umuntu ukuthi angilandele. Wena hamba uye la uyakhona. Ungayenze kanjalo. Kwenzakalani? Ingathi sewukhona ofuna isikhundla sikaKhila. Kulungile dadewethu. Mawungafuna ukukhuluma nami ngiyakushiya. Kodwa wena uhambe uye ekhaya. Yini ungangena unyonyoba lapho? Usangene ekhanda yini? Hayi. Angisangene. Boss. Usungamethemba manje lo mntwana. Akho lutho. Angimbonile impela. Ubekhuluma nephoyisa. Akusho lutho lo. Ubazwile ngizakuzile ukuthi bathini? Hayi, ngibazwile lapha nalapha. Leli phoyisa belifuna ukuthi hey lo mntwana walitshela indaba zalo, walitshela indaba zalo. Lafana nenje ifaka umsila. Ukuphi manje? Hayi, usendleleni uyeza khona manje. Kulungile. Wejo. Cabangani ngale nto? Uyeke le nto. Sengozini. Yeke. Kodwa ke insangu lena ngoba phela bakanti bahlakaniphile nje ayikho into kubona. Thatha insangu njo. Uhambe njo. Thatha insangu njo. Yo, thatha insangu njo. Uhambe. Dayisa insangu. Dayisa insangu benemali eningi. Uhambe. Sizobuya mfana. Yebo njo. Uright njo. Right. Shut the door. Umoya. Usasha umoya. Ngizambo. Ukuphuma lawo lapho ngekho. Hayi kahle. Yeli lingayi kule ndawo. La khona izonke ezimnandi. Kila. Ngibhadele zimnandi lapho. Okay.
uJohn usaphila. Ngikade ukumbona khona manje ngaphandle uthe ngakutsheli lutho ngaye. Phuza kakhulu. uJohn Dlamini yazini ngimbone ngalawo mehlo. Ngazi kamhlophe nje ufile. Angeke azavuke futhi. Obengangitshela uzamenzani nje? Ngikutshela iqiniso Khi. Ngeke ngize ngikutshela mama. Abe kahle ngangitshele. Ubani lapho sathi ukhuluma la? Lela phoyisa lelo belingishela. Yazi wena kuningi kabi ukubonayo ngalo mehlo akho. Kodwa lo mama wakho ufuna ukukhuluma lutho nisi. Yazini Khi. Amantombazana akhuluma kakhulu. Afaka amasinya kulomsebenzi lo siyenzayo. Ingakho mina ngingakhulumi kakhulu ngokuba ufuna ukuphila isikhathi eside. Joe, angizela ubhiya lapha mfana. Siqeda ukoma lapha. Uzokwazi ukuthi ngizongizimisa kanjani manje. Joe, sheshisa manje. Oh, asibukele siduphunga manje. Uyabona ke? Yiko lokuJohn ongathemba umuntu. Into ezifana nazo lezi. Ungangitshela manje ukuthi uyephi lo Joe. Somphula intamo wena lo mama utholakala. Masiphuzo la. Hey Nikki. Hey. Sibambulele phela uJoe. Hey, asiphume lapha. Ungangibuzi, akunandaba nokuthi siyaphi. Zona ngasuka nje. Ngase ngiyangicabanga manje ukuthi ngempela uJohn. Ngiyaphila khila. Ngoba ukuthi ngifila ngeke. Ngaphila impela. Johnny, mfowethu. Ngoba ngathi ukuthi ngempela yasikube iphutha elikhulu leli. Sheko. Kodwa uyazi ukuthi angivumeli abafana bami bayenza iphutha. Uma bayenza iphutha, ngiyababulala. Johnny, angitshele manje ukuthi laba bafana abanye laba kwenzekeni ngabo. Usho labafanyana babulale bonke ngamunye ngamunye. Manje mina Johnny ngoba ngakaphendula imicelo yami ngawe. Ungakhathazeki Miriam. Ekwami nawe uzophumisa. Nyathela ubonke usalandela yini?
ngiyatshela no. Oh. sikhulume kahle le ndaba ungazenza into uphukuphuku mfethu uthi uzisole futhi nawo kwami uphukuphuku mina awubona ukuthi wena isile ngocabanga ukuthi ngifile zange ngicabanga bekungaba nguwe or kube yimo ngayo bekusafana nje sekuthi mfethu sikhulume ngale ndaba mhlawumbe sibange sisona akusizi ukuthi ungibulalela ubala ayikho into ezayikhuluma ngiyangizwa ngiyabona ukuthi ufuna ukuthatha isikhundla sami ngithi cha mfethu azange ngicabange neze ukuthatha isikhundla sami akucabangise kahle indaba dlamini mhlawumbe wazucabanga mfethu ukuthi singaze sikhulume mhlawumbe kucela lapho singazibala khona imali nayo futhi asizwane futhi ngiyacela nje kubene njengoba kwakunjalo kuqala asizwane dlamini mfuna wami ngiyacela ayikho into engizayikhuluma nawe angifuni ukuzwana nawe uyangizwa
bami. Babulalelani labantu ngeke. Ngiyazi wena John ukuthi awuthembi umuntu. Kodwa uke wangibonaphi ngihlangana namaphoyisa? Wena yakwazi hlakaniphile. Ngako ngasonke isikhathi ngifuna ukuthi ube la phambi kwami. Ngoba ngithanda abantu abahlakaniphile. Pho usho ukuthi sihlale nje. Sizawuhlala fikela kusasa ekuseni. Suka lapho kwesithi ukushaya kancane nje yale. Oh, kuka banjani mase singaphumula kancane ke? Hayi ke singaphumula. Cabanga ukuthi sikulahlekela. Akuloko ngisengokulandela. Ngasonke isikhathi. Kwenzakalani manje? Akashongo lutho ngemali. Ukwakhe nje ubheke ukusibuyisela. Sizoyithola. Bathi uJoni Dlamini unemali eningi etshontshiwe uyifihlile. Kusafanele uphande futhi ngoba sonke lesikhathi nginaye akazange asho lutho ngemali efihliwe. Yona ekhona. Yona sizoyithola. Uyenzani khona manje? Ulele angeke azabona ukuthi bengiphumile. Kulungile. Buyela endlini. Baka kusukela nje phezulu kwakhe.
uyazi. Oh. Umpheshe umoya anginako ukuthoba. Awunawo ukuthoba. Shawule. Okhuluma mamela. Unokhuluma mamela. Bengicabanga ukuthi sengifile manje. Ngikutshelile ngathi ngizobe ngiseduze kwakho mina. Uke wakutshela into ngemali. Uma kuyimali yami yona ngeke ngiyithola. Ngoba ngazile ukuthi ngifuna imali yami. Nathi sisemva kwakho John. Unedumbu lofanele ukuthi usikhokhele. Wacha ukuthi ngiyakusaba. Uhamba ugqokele impahlanyana lezi amaphoyisa ucanga ukuthi ngizawuthuka. Nangu ngithusele impahla. Angithandaba kodwa uyasikhola. Miriam uyazi ngawo. Azange ngimtshele lutho. Kulungile. Sewuwakho manje. Kwenzakala. Hindu. Ngiphoyisa mina. Konke lokho obengikwenza bengifuna ukwazi ukuthi wenzani. Cishe kunakela ukuthi ucabange ukuthi ufile. Uthila osekuphela. Ngoba ngazile. Angaze ngithembe intombazana. Sikwela ngahazana. Nathi sawayenza amaphutha John. Kodwa awakhona. Uzowakhokhela kabuhlungu. Uma kuyimali yami yona ngeke ngiyithole. Ngazama ukenzani kodwa uma kuyimali yami neze. Ngeke. Kulungile manje John, sikutholile. Kulungile manje, sikutholile. Kulungile manje sayithi. Sesemtholile. Thumelani imoto.